Kuyintokozo ukuthi sixoxe nawe kama kuPastor Winning. Okubalulekile kufanele inamba esense kuphela uma ungumlandeli kusongona nekusengiyapha eFlambama. Ngaloko ungayisebenzisa. Sibheka la Elvrega Gaming sawubona mfundisi. Ingabe kuchaza iphupha udla ipizza. Number 1. Isikhathi esiningi uma uphupha ipizza kuba oluhluma uyidla olusho ukuthi lendlela ukuthola indaba ezimnandi ezizokulethela injabulo nentokozo. Umshumayeli 9:7 hamba udle isinkwa sakho ngentokozo. Number 2, futhi uma uphupha ipizza kungawupha uhlaka kakhulu uma uyidla olungashintshala kahle nomzuzu uzofika wokuthokozela impumelelo yinzuzo nokuchuma kwakho. uIsaya 1:19 uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. Kanye amaHubo 136:25 onika inyama yonke ukudla ngokuba umusa wakhe umi phakade. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha ipizza sesikuthele njengophawu lohluma uyidla olusho nje ukwaneliseka nokuzondla ngezwi likaNkulunkulu uma kungukuthi ugxile kakhulu ekufundeni iBhayibheli elingcwele. NgokukaMathewu 5:6 babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba-ke bayakusuthiswa. Number 4, kuyenzeka futhi uma udla ipizza maphupha ipizza kuba uphawu lubi kwesinye isikhathi uma uyidla olusho ukuthi kungenzeka kumele ukhuleke kakhulu noma uthola amakhambi okuphihliso ngoba kade-ke ugadlwa-ke abathakathi ngedliso. Amakhosi esibili chapter 4:40 bethululela abantu ukuba-ke badle, kwathi besadla lokho kudla bakhala bathi we muntu kaNkulunkulu kukhona ukufa ekhanzini babe ngisenako ukudla. Siyabonga kakhulu siphupha la sibheka la kuphupha udla ipizza. If you dream of yourself eating a pizza.